Mlaleli emakhaya lapho nangu umkhulu futhi ukhokhovule. Lokho ngibhizi njalo ngininikeza ulwazi ngezinto zakomoya. Nanokuthi ningasizakala kanjani inhlanganisela ezisizayo zamathuluzi okusebenza ngokamoya. Nithi imithi, mina ngithi no, imithi namandla umuntu wodwa ngeke kulunge. Amandla akumkhulu ayadingeka. Kulokhu ngizokhuluma ngokuxosha isilwane nemimoya emibi ekhaya. Bese ngiphinda futhi ngikhulume ngokuvikeleka kwekhaya nabantu balo kwimimoya emibi nezinto zabathakathi ezihlasela abantu ngezikhathi ikakhulu zebusuku emakhaya. Kune gabhanyana oyikopinyana elingaka silibiza ngevalasangwane, linomuthi lo phakathi okuyiwo ivalasangwane. Siyangena nalesihlathi esisibiza ngokuthi ivalasangwane, siyangena lapho kuleyo nhlanganisela. Kodwa inhlonso izobe ikuvala amasango ukuze imimoya emibi nezithunywa zabathakathi, izilwane, imikhovu, otikoloshini ini nale moya abayithumele ebusuku ingakwazi ukungena ekhaya izohlasela abantu. Ihamba nekhendlela lakakhokhovula esilisungule lapha, nalo elingamanye amathuluzi okulwa nemimoya empilweni yabantu in humanity. Silibiza ngokuthi evening moon candle. Kuyikhandlela elincanyana nje lingaka liphakathi kweglasi eliblue. Evening moon candle alivele lilayithwe lilodwa, liza nokungama sachetnyana okuyimitho ngama powder ovuvuzela kwilangabi mangabe livutha leli candle bese wenza imthandazonyana yakho yokuxosha le mimoya emibi. Kunjalo akupheleli lapho, kuba nekhandle esilibiza ngokuthi ama floating candle, lele libekwa phezulu kwamanzi bese lintanta phezulu kwamanzi, ulilayithe linjalo bese uvuvuzela njalo omunye futhi wemithi ohambisana nalo leli candle. Lona uyabe usilwa ududula imimoya emibi ngoba ikhandle elimnyama lamela khona ukubuyisela, ukuphindisela, ukulwa empini izakomoya nanokudonsa, zibambe, zicontaine bese zikhafula, zidedela to absorb and spill away the dark energies that may cause harm in your life. Injalo ke yiyo lenhlanganisela yevalasangwane, ukuxosha imimoya emibi ehlasela abantu ebusuku nokuvikela umuzi nabantu bawo. Ungabethelanga, ungayenzanga lutho. Mase sibethela lapho suka sesikhuluma ngezinto ezinkulu, kodwa okwamanje sikhuluma ngokuvikeleka nje kwekhaya, lingangenwa izilwane lezo ukuthi zilala abantu, zibenza ini, uvuka abantu nje benama feeling negative abhedayo, ashoyo ukuthi bekunezivakashi zemimoya emibi zisenza okwaka moya emibi. Khokhovula.